Yimi lo ndoda akashuni qiniso ushuna isibhirhi ibhaka awushuni nawo lowo nqofo sho bawase bamfaka iqophe engqeni njengengulube bethi bayasivala isibhirhi ibhaka. Ngalezo wethu ngiyadideka. Umoya wami ukhungathekile ngikhuluma nje nani kulapha ngihleli ngomnyama. Umoya wami udidekile, umoya wami ukhungathekile ngaze wethu. Uyazi mangibuka ngibuyele emva esikhathini lapho ngikhulako, angitshela ukuthi mhlambe kuyothi emva kwaleminyaka emingaka noma emva kwalesi sikhathi esingaka, angitshela ukuthi iy'nhlangano zepolitiki zizobe seziyimbili kuphela. Sekuyalaba abanye noma ziyintathu, kuyilaba oKhalipata namaSpice, bese kuba yilaba baseNgilandi abathi nangabe kukhanya ilanga bese imsebelanga idlule lapha emadlibeni, bese kube yabantu abamnyama sebehlangene bonke belumbimbi ngenhlangano eyodwa yezepolitiki bekhuluma ngalesi linye. Kepha ngaze kwethu kanjalo futhi nawe ubuka isikhathi njengoba ngike ngachasa ngaphambilini, mina kangiyazi politiki, kanginasikhathi sepolitiki, angazi ukuthi kwenzakala lapha kwepolitiki. Ngumuntu nje wasezweni, ngimbuzi nje njengezinye imbuzi ey'khala zithime esibayeni sembuzi. Kepha ngaze kwethu ngiyabuza, ngiyadideka, ngibuka isimo sempilo. Mina ngane kwethu lapha ekhaya ngapha ngakithi kwaSwayimani lapha engikhona, kunemigwaqo emikhulu eselubhuqu. Kunomgwaqo omkhulu onqamula iguji phakathi uze uyolifika uyolihlaba kandlebe zembuzi. Namanje lo mgwaqo ulibhuqu. Ungibuze nganya kwethu ukuthi emva kwesikhathi esingaka neminyaka emingaka kusenezinto zakithi kusenabantu abaphila lempilo esiyiphila kumanje njengoba ngikhuluma nawe, kunalento kaShede leyo yokucima kombani. Izinto lezo uthi uma uthi uyabheka ukuthi izinto esasingicabanga ukuthi siyoke sibhekane nazo lezo. Angazi ngaze kwethu njengoba nje ngithi ipolitiki angiyazi. Kuningi ngane zakwethu esibhekene nawo kuyipolitiki. Khona imigwaqo yey'ndawo uthi na uhamba kuyo ongeke umfice lo imigodi lo kaPotoli lo, ngeke uzukufice, ungaba ngekho apha. Imigwaqo yakhona nake yaphazamiseka kancane ngo2 seconds sekubona abantu bezolungisa lo mgwaqo. Kodwa kusekhona indawo lapha emakhaya engenayo imigwaqo. Inqwaba yendawo kuyeka lawo. Ngifuna ukukhuluma kakhulu ngohulumeni ngane zakwethu. Into la engijivazeka khona uhulumeni, futhi kuvele kumangaza uthola ukuthi kuhlupheka labantu laba abavotela yena impela uhulumeni. Uhulumeni ngicabanga ukuthi umongameli nesigungu lesi esiphezulu esithatha iy'nqumo ukuthi yazi njengoba ngilapha emakhaya kusahlupha unetwork lapha. Lapho ukuthi uyalishaya ucingo lungangeni, nathi uyakushayela umuntu angakutholi lapha emakhaya. Kunabantu efanele ba-aplaye lapha, iy'ngane lezi siyifundisako ziyasaba imisebenzi, kodwa ngoba yihleli lapha emakhaya gcine engaqashekanga ngesimanga sokuthi ziyafonelwa kayitholakali, unetwork kamukho. Wayengeke nganza kwethu uhulumeni wethu ethi nangabe ethatha asandisele into enjengalezo, afaka amapali lawa ka-network athi ukusabalale kakhulukazi ey'ndaweni zabantu abamnyama, kakhulukazi lezi ndawo ey'semakhaya njengakhona lapha, ukuthi unetwork angalahleki ngoba ukuze iy'ngane nangabe yifonelwa zikwazi ukutholakala, zikwazi ukuqasheka. Into engakazoyinake leyo ngoba kusho mina ngoshuni isiphukuphuku sasemakhaya. Kuyeka lapho futhi ngifuna ukukhuluma kakhulu ngabasebenzi bakhe yena kulo uhulumeni wenganza kwethu. Iyo lento engishaya, ingilimaza, ingivala, ingijuqe, ingiqede, ngiyangiqeda umoya. Uhulumeni nganza kwethu unabasebenzi bakhe. Iyahlekisa-ke leyo. Abasebenzi bahulumeni, uhulumeni usenesayina inkontileka nabo ukuthi ngeke abanyusele umholo. Laba okwabasebenzi bakhe ulindeleni-ke makunjalo? Uma uthatha wena abantu abasebenzisela wena uthi angizukuninyusela nini umholo, ulindele abantu basebenze ngokuyimisela nangokuyikhandla, ungaba ngekho apha. Ubasayisa inkontileka ukuthi angizonikeza 1,000 ngenyanga, emva kwaloko mase ngiyalivala lelo 1,000 nibuyele emholweni omdala because idlule iminyaka emithathu ngeke nithole lutho. Ulindele labo bantu basebenze ngokuyikhandla. Kunabasebenzi bahulumeni abahola iy'mali ey'ncane, 7,000, 10,000, 12,000, 14,000. Uthola ukuthi labo bantu bathonyiwe kuthiwa hamba olanda isigebengu noma vimba isigebengu. Sifike isigebengu sifike no-50,000. Ungawunqaba wena uwena 50,000. Ungawunqaba wena uthi angumfundi 50,000. Imali ongayihole nje ukuyihola ngisho sekufike lezi iy'nsuku zalokhu kukabhonasi kwemiholo kwaDisemba. Nganza kwethu, uhulumeni wethu nganza kwethu, angazi ukuthi kwenzakalani. Uzophela kanjani ucorruption uma uhulumeni wethu esakwazi ukuma abasebenzi bakhe angabaholile, athi hhayi angizukuninika imali, nina vele nganiteleka, ngeke ngininika imali, hlalani kanjalo. Kunyuke yonke into eSouth Africa nganza kwethu. Hhayi-ke ngeke-ke ngakuphethiloma abasebenza ngabakhuphulele imali kodwa ukhuphula uphethiloma.
ukhuphe lo mnganza ukuthi ukhuphe ukushaya uhla amagalana ufike phezulu. Athi kwentodana umsebenzi ngeke amafutha esitolo anyukile ubhontshisi amaqanda konke futhi sekosindaba nongcobo laba basebenzisa lamaqanda ami ngoba mina kangwanyusi kakhulu ngiyabazwela ngoba ngumuntu omnyama ngiyabathanda abantu abamnyama. Iglosa nganza kwethu eminyakeni emibili nje edlule iglosa obuyithenga nge1000 uzuyithenga ngo2000 nangaphezulu. Kunyuka yonke into kodwa uhulumeni uthi hayi amaholo ngeke nginyusele hlalani kulomholo omdala. Uthi baphile kanjani abantu? Baye kanjani abantu ukubulala? Uyacabanga umuntu ngana kwethu obethenga iglosa kuze bese kusala 1000 nje lokuthi nje aphile kuleyo nyanga lokuthi athenge ezinye izinto ezishodako. Shuthi lo muntu akadlasala lo 1000. Lo muntu uphila kanjani ke kulesimo samanje? Ngitsheleni nganze kwethu ngichazeleni angilwi nohulumeni ngifuna nini naziyo ningichazele kulingene kule ngosi ningichaze ukuthi cha shuni izinto ezihamba kanje angithi mina kangazi ngwasemakhaya ngaze kwethu mina ngitholanga ithuba lokufunda ngakho izinto eziningi kangizazi nenqomo ethatha lapha phezulu ngiyazi nini niyaqonda ngoba nifundile nisondele futhi eduze kwabo labantu laba ngithi ngiyengibona nemoto enihamba ngazo hawu hanza kwethu ngeke izingane zingabulali ngeke ngabulala ngeke ingane ngalithatha ijojo kangipromote ukuthi kakwenziwe kepha nganza kwethu isimo ngitshele nje ngane kwethu umuntu afike kuwena wena sithi nje njengamaphoyisa nje laba isigqoko sinendondo na ufika uliphoyisa uhola u15000 bese ngifika mina ngikhipha u70000 ngithi ngixolele ephoyisa wena nje sikhulume nawe ungangibopha wena ngeke ungiyeke usuthola ibonus eliphekwe ibonus nelinye ibonus. Uyayibona into engishoyo ngizama ukuvesa lapha nganza kwethu ukuthi okunye kokulimala kokusebenza kwezindawo zikahulumeni kuuye uhulumeni oyinqubo noma omnyombo ukuthi kube kanjani ufike lapho uthi uyogxoba udompasi bethi hayi offline bese beyihlalela phansi uthola ukuthi khona okunye bebengakusayinela kona kodwa ngoba uhulumeni akabaholelile akabanyuselile amaphesente ubafakela u1%. Yini u1%? Kangitshela intsheleti ngaze ukuthi ngichazeleni mina ngazi ukuthi u1 inamba encane mhlawumbe nina ngoba niyakwazi ngokumaphesente niyoke ningichaza anike ningiphe nganza kwethu lapha ningichazele ukuthi yini u1% uhulumeni lo awunika abasebenzi bakhe. Ingane zakhe izisebenzela wena ezenza umsebenzi wakho uthi ngeke niningi imali hlala lapho kuleyo mali encane ihola ufike lapha noka home affairs lapha bathi hayi offline sekuphelile hayi ngoba abanamfutho nganza kwethu abanamfutho abanamdlalo khona le ngane lesesebenza lapha ebhedlela lezi ejova abantu ebhekene impela nokhuvethe impela la uhulumeni ngeke ninyusele umkholo nonke nojele le ngane zabantu ezigade insizwa lapha emajele impi akekho umuntu ongaseke impilo yakhe engasekho engozini engcupheni lezi ingane ezimile lapha emgwaqweni lezi ezipopolayo niye ukusipopola nina nani manje nishude lapha nani ningashudi kakhulu phela masigijima lezi ingane ezipopolayo lapha nabagijimayo lapha emgwaqweni nganza ukuthi zibhekene nomuhluzo wayo kungaphumile olimuhluze le ngane epopolayo lapha phansi kamango lapha ecashe phansi kamango efuna ijubane nangabe ethi uzokumisa uspeed cop ufika uspeed cop uthola ukuthi uhelela u5000 bese ufika wena uthi speed cop mfana na u70 mfana ungawuyeka wena uspeed cop uhulumeni engakunyusela ngitsheleni nganze ukuthi ngiyabuza ngithi ngibuza indlela uhulumeni wethu wenza ngayo izinto ukuthi ihamba kanjani angilwi nohulumeni nginganiswa kapi mina ngilebhinca lasemakhaya kangasilutho ngibusa ngoba ngifuna nje ukuthi ke ningene lapha ningichazele ukuthi hayi mlambo ayifeli inyuka imali kuba kanje kube kanje uhulumeni akufanele ngabe leyo mgwaqo wangakini soyamani vele kufuze ngabe usawubhuqo ngoba nina nje uyayibona mina ngapha ngakithi ngitshela mina ngapha ngakithi umxhaso dololo namhlanje lezi zindlu lezi zayifakelwa abantu endaweni zasemakhaya mina lekhaya ayikho leyo ndlule yakayikho kodwa kuphunywa mhlanje manamalanga kuyobhalwa isiphambano lapha kuthiwa sikhetha yena lo iminyaka emingaka hawu kanza kwethu kulungile laba abadlayo bahle kulungile laba abadla amamiliyoni bahlephulele kodwa bangahlephulele amamiliyoni basenzele into ezibonakalayo kanza kwethu hawu umgwaqo nje lapha ngakithi amalambu lawa semgwaqweni yazi ukuthi nawo uzeswayimani ilambu lemgwaqweni uligcina le eWalbheke ila ugcina khona mathathu uligcina lapha ilambu lomgwaqo awuphinde ulibone uyophuma le eKhetholishi kanza kwethu hayi ngeke akuhambi kahle nganze kwethu ngiyafisa
abaziyo bangichazele, ngifisa abaziyo bangichazele ukuthi kuhamba kanjani, kwenziwa yini, kwenzakalani. Mhlawumbe ngike ngazi nami. Yabona le mibuzo engiyibuzayo, angiyibuzi ngesimo sokudelela, ngisibuza ngesimo somuntu ongazi lutho, ofisa ukufundiswa ukuthi hayi kuhamba kanje, kuhamba kanje. Uyayibona into engishoyo? Kunzima ama-Afrika. Ngiyacela ningiphendule.